I got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Put some respect. Hey, what's that? Yini man? Hey mntu. Correct, hamba kanjani? Hayi ngi-right wena. Uphethe umqala. Ngiqamele kabuhlungu izolo. Ngiqamele nje kabuhlungu. Mama uqamelile ngathi ngaqetho. Yabo nje Usuphenduka wedwa ke mina osebona ikhanda lakho. Ukundoba. Ngazama ukufonela ngangakuthola efonini. Awukangiphenduli. Umbuzo usimple. Ukundwe ubani? Okay, asithatheke le yakho yocingo. Namafoni awu3. Uneyinamba zawo wo3. Usho ukuthi abangenanga wo3. Awusakhuluma. Bengenayo airtime. Akusasikho manje ukuthi wangifonela wangangithola. Sekuyi-airtime manje. Usenayo i-airtime yokufonela mina. No, ukuthi manje bengine-interview. Yini bengizobe ngiqala ukugunda mawune-interview waphela wena mina ngakugunda wena kube-trip dance yakho. Ngakugunda kuleya interview yakho ngesikhathi ufuna ukuqashwa labantu bakapende yakhumbula? And wena ngaphinde ngakugunda ngesikhathi kuyisikhathi segra. Awukazi ugraduate. Wena awukwazi ukugunda le khathi le. Uthi mina ngikwazi ukugunda ini? Nanokuthi phela vele ke asiyeke ugunda umsangano lo ugundile. Lo muntu okugundile nje akasihloniphanga inhlobo ke nje isiphongo sakho. Singakayike kwincegela. Uyazi ukuthi mangiya kule ncegela yakho ngiba umuntu ocophelelayo. Kakhulu mase ngizofika kule yaphathi ngathi yiconsi. Uke wakunaka yena konke lokho. Kwandlela le yakugunde yona urwabishi. Ngazi ukuthi indlela yomuntu ohambayo ongazi ukuthi uyapi oshona ngala kube ngathi ushona ngala kube ngathi uphinde uyacabanga futhi akazi ukuthi kwenzakalani kube ngathi akaqhubeka understand ukuthi kwenzakalani ekhanda lakho. Ubani vele okugundile kasivele sifike lapho ubani ogunde wena umsangano. Mandla. Kundile so silima ke futhi wazathi angizwani nalo sibanga wona ama client uyahamba uyakuyena ke futhi. Wena uyahamba uyazi ukuthi imali yakho lengigunda ngayo imali engithanga isinkwa leyo ukuthi izingane zami iphatha umphaka esikoleni. Kahle wena uthathe iparish lami hamba olinika uSimindlu wazathi uSimindlu uhuqa insango ke nje loyo. Kahle ubone kungcono ukuthi imali yakho iye ukuthengisa into yothenga insango. Ikona okusho ukuthi imali yakho ingcono kungcono mayithenga insango nokuthi ithengise into. Ngeke ngiphinde. Uthi asiyeke le nkulumo izomcasula lalela next time. Uthi bengiyangala. That's a skits. Got to skits. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I O.D. it is okay. It's been hell of a life. G.O.D.